Lasezulwini angifuniselese a frog le hamba igumagume. Wathi uMangcwele unenhlanhla ngoba umzimba wakho bekubani ngabe sewushintshe wafana noweselesele. Uma ngilokwe. Ngiyakuzwela wena ubungakezwa ngale ndoda. Awu, kanti ke muhle kanje. Ubusuzwile, hey, ubusuzwile, ubusuzwile ngalokho. Ubusuzwile, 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 ubusuzwile ngalokho, ubusuzwile wena, ubusuzwile, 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 ay, ubusuzwile, ubusuzwile ngalokho, ubusuzwile. Ngiyahluleka, Nkosi yami. Sengiyahluleka, Nkosi yami. Sengiyahluleka, Nkosi yami. Ngiyahluleka, Nkosi. Uma ngingedwa. Oh, ngiyahluleka, Nkosi yami, ngiyahluleka. Ngiyahluleka, Nkosi. Ngiyahluleka, Nkosi yami. Sengiyacela, Nkosi. Cela, Nkosi. Sengiyacela, Nkosi. Amandla ngiyawadinga. Ngoba izinto sengihambile. Ngiyahluleka, Nkosi. Ngiyahluleka, Nkosi yami. Ngiyahluleka, Nkosi yami. Ngiyahluleka. Uma ngingedwa. Ngiyahluleka, Nkosi yami. Sanibonani eGoli. Ngithe ngizoshuba kodwa ngeke ngishube kakhulu. Uma ngisuka. Ubani uhamba? Mama. Nazana kanjani nalo mama lo? Lona lo nazana kanjani? Uma wakho. Jesus. Moya oNgcwele ubambayo lo mama. Mawubamba nalo mama uthi mangimconnect. Uyangizwa ngithini? Kodwa wathi uMoya oNgcwele akasizi isiZulu. Hayi, uyomchazela. Uthi uMoya oNgcwele kimi, mama, ngimkhulekise. Ngibona isitulo noma ngibona i-wheelchair. Okade kufanele ukuthi uhlale kuyona. Uyangizwa ngithini? Lithi izwi lasezulwini angifuniselese a frog le hamba igumagume. Wathi uMangcwele unenhlanhla ngoba umzimba wakho bekubani ngabe sewushintshe wafana noweselesele. Uma ngilokwe ngizulazula ngena la. Wangibhekisa emadolweni, wathi umoya ongcela ngehle phezulu, ngithandazele kakhulu mama, ngoba wena wahanjelwa. Le nto abakushaya ngayo, bakushaye ngento yaseTanzania, uyangizwa ngithini? Bakushaya ngomuthi wakhona. Wathi umoya ongcwele, lo mntwana wakho mama usazonqunywa izinyawo, zisazonqanyulwa zombili, ahlale ku-wheelchair. Uyangizwa ngithini mama? Uzawusinda, kodwa akuyona into ezawuba lula. Uyangizwa ukuthi ngithini? Akuyona into ezawuba lula. Uzawusinda, kodwa akuyona into ezawuba lula. Uthi umoya ongcwele sihambe kakhulu, sithandaze kakhulu, kodwa masithandaza sifune isiphoseta ngathi u-anti wakhe kunokuganga esizohamba sibone, sithole ukuganga okwenzakalile njengokanti uganga umuntu wasemndenini, kodwa kumele simfune ngithi kanti wayefunani lo muntu, ngoba lento yinto eyenziwa ngamasiko. Ingasaphindisele, ingasaphindisele kancane, ingasaphindisele. Uthi umoya ongcwele into yamasiko lena eyenziwe, ngizwe ngithini, yenziwe kuyena lo mama. Njengamanje mama, izolo ley'nyawo ziye zaphohloka amanzi. Eziluma futhi. Zaphohloka amanzi. Uphi umntana wokuqala? Sejele. First born down hlangane lento kunesicupho esithinta yena engekho esejele. Uyangizwa mzima? Kunento eyisecupho abamcuphe ngayo emthintayo makasejele. Uyangizwa mzima? Njengomntakathi, into yamasibongo leyo. Njengamanje kunombango okade ukhona, basukumona usuka ngento engathi izinto zakho bekufanele kubangwe ukuze kubangwe indlu. Njengomntakathi wena kunenkampani okwakufanele uyivule noma uyirane. Wathi manje njengamanje kunomona okhona. Uma ngihamba nawe manje mama, ngithathana siye kwakho, kukhona into ongathi unginike impisi ive phansi engangekhanda lengane engabuya phansi emhlabathini. Uyangizwa ngithini? Njengomntaka ushayela into engathi ibhizinisi, angazi noma nebhizinisi ulivule nini. Senza umsebenzi wamathenda, kodwa ucala ubhuti wami manje bengafuna ukumfaka ekhampanini, kwathola ukuthi mina ngiyikwelile ngoba basakhonile ukumfaka kuye. Yakhumbula mangitshela? Ikhampani, kodwa nami yami. Yakhumbula mangitshela ngithi namntu akufuna ubhuti noma first born noma yini? Uphi yena? Ngicela emehlise emotweni. Uphi? Akakezi, sisenomntana womfana. Ngicela aze la lo mfana. Banongambezi. Namba. Oh, sondela futhi, ngoba naye nkosi yami ngibonele eboshe udlwengulo. Uyakhumbula mangitshela ngomuntu osejele lo soboshe udlwengulo, kunentombazane ozolala nayo ngivumelana, bese ijike indaba ithi udlwengulile, ngoba bafuna ukuclaim imali. Angibona ngathi nemali yonke, angizwa, kodwa kunamali ama yena amophela nto ekhaya. Tshela ngakhaya uzobamela bani ekhaya? Nto ekhaya unayintombi, unayintombi? Yebo. Ikusele emele. Eduduze, uyakwazi? Eduduza yelakhona. Ya. Angazi kahle, but ngiyazi. Uyezwa, lo bhuti lo usoboshiswa intombazane yaseNewcastle. Uyangizwa? Yebo baba. Manje uzolala uthi malume kuloboshiwe noma uthi bani? Uthi bhuti, bayalamana. Bayalamana. Uzomlandela ubhuti wakho phakathi ejele. Kunento eyasetshenzwa, intwala yasejele, kwasetshenziswa isibizo yasejele. Mayisetshenzwa kwabizwa amagama abo, mayibizwa la magama kwangathi kubizwa naye. Uyangizwa ngithini? Wathi umoya ongcwele asiyikhulekise le nto. Bhuti, kanti iy'ndlela zakho. Ngizoyiqala. Ngoba kwayimanje naye unenkinga yenyawo. Uyangizwa ngithini? Seyiqalile lento, ngoba vele lento ikhona ekhaya. Lo mama lo, mama, angazi noma uyayazi le ngoma ethi lamathamba sengaphila, lamathamba sengaphila, lamathambo lawo asengaphila. Uyangizwa ngithini? Asengaphila lamathambo lawo. Uyangizwa ngithini? Amama yekho mangaki kanti namhlanje? Oh, Nkosi yami. Ngabe kade nganika le ntambo kodwa bengilinde the right time. Uthi umkhulu wangilele ebusuku bonke abakho bonke abethu abantu bakho babantu bethu sicela ubagane abafake njengabo othile wena uthi iso lamqondo ngiphinde ngitshele isecret yalo necklace oyibonile leyo necklace inhlanhla yakhe ithwebulekile ize kuwo. That is why kubalulekile ungayifihli uthi hayi bo wayibona inhlanhla yakhe ithwebulekile uyosinda maye nayo uyosinda kanjani niyangizwa thina kodwa uthi umoya oyingcwele le ntambo le kumele nibe nayo ikuvikela ezitheni zakho zonke ikunika ngisho inhlanhla la uhamba khona kumele ube nesithunzi ubese uyayithatha uyifake esandleni sakho lesi la ngifake khona ngibonile ukuthi ifake nje la ngifake khona bengifisa ukuthi nibe nawo bese ngiyathandaza nonke nibambise izandla zala ngifake khona bengifisa ovunyelwa umoya cela ithole manje ezingaphakathi ngiyacela oyifakile ngicela ukuthi besayothenga intambo abantu besagijima beyothenga intambo kukhona ubhuti engimthanda ngendlela esimanga engimhloniphayo engifuna nilalele imeseji uma uya ku-YouTube uzoyibona le ndoda uma uya ku-YouTube iy'ngoma zakhe ziyabusisa kukhona ingoma akayikhipha nothina Zungu uma ungena ku-YouTube ubhale ukuthi Senzo Khumalo nike nayibona leyo khona ingoma ethi useyimi lo niyayazi leyo ngoma le ndoda ithe namhlanje izonibusisa usazoshuba usazoba mnandi ngiyacela ukuthi nizomshayela izandla nescreen nishaya amakhwele esenza ngaphambili ezosibusisa simshayele izandla enkulu kakhulu Senzo Khumalo. Siyabonga mntana. Ngithi kuse yimi lo Simakade kuse yimi lo. Nkosi, ngibonga. Kuthe lapho isimo kuthe lapho ngiyathelwa kuthe lapho ngithwele kanzima ngathandaza. Senabele emfuleni. Yingakho ngihlala ngithekile. Bese ngithi kuwe, ncika njalo ezwini, khona uzohlala uthekile. Ngiyangibingelela nje. Basazokhala abantu bethi maye, maye, bazokhala abantu bethi maye, maye, bethi maye. Mina isiphiwe esikhulu kakhulu from maskandi to gospel. Lokuthi manje uma ungathi athole umaskandi akawutholi, awasashaya ngisho ngento eyi-one. Ngithanda la ngoma yakhe ethi umsana ohlala ngazobala umsana. Ngiyayithanda ingoma yakhe. Iyona engiyithandayo ingoma yakhe. Kukhona osisi abathi bacela ngibathandazele. Bazocela ukuthi niswitche off amakhamera, bafuna ukushutha. Sondelani osisi bami. Uyayazi indawo okuthiwa kuse-Sweet Waters? Yebo. Ikuphi lapho? IseMaritzburg. Lalela, ubani onesihlobo, unesihlobo eMaritzburg? Isekhaya koma. Isekhaya komalume wakho. Ithini ingoma? Fikile, linda uthandaze. Yes, Jesus, khuluma nami Nkosi, lalela. Isekhona. Yes. to Cavendish. Yebo. Ise-Hillbrow noma kuse-Hillville lapho? Ise-Berea. Uhlala kuphi wena, e-Hillbrow noma uhlala e-Cavendish noma uhlala kuphi? Ngihlala yini? E-Hillbrow. Inkosi namandla. Yes, Jesus. Lalela, ngikubona ugwazwa, kodwa ugwazwa eceleni kwesitolo abathi uFontana Spa. Ngazi noma uFontana, yini leyo spa? Ukuphi lo spa? Ngikubona ugwazwa endaweni abathi seFontana, but lento kunoFontana noSpa. Uyangizwa ngithini? Uthi uMoya oyiNgcwele angiphuthume impilo yakho. Angazi noma uzongena yini kuleli sonto lasithelo sikaJehova lasemini. Bengicela ukungena kunomthandazo okumele ngikunike yona ngobuyoni, kodwa uma uzongena ungiphathele ushukela omhlophe, ebese ngiyakuthandazela, ngoba wena right now awusebenzi. Sebenza uvalekile. Angazi, thanda ikhethe lezi zisebenza emafemini. Usebenzaphi? Angisebenzi. Lalela, uma ngihamba ngoMoya oyiNgcwele, ngike ngabona kuphambana izalukazi ezimbili. Kwaphambana uMashezi, isalukazi esinye sadlula emhlabeni ekhaya kini, esasithakatha kakhulu, savala abantu, saze savala nawe. Uyangizwa ngithini? Uma wakho bekumele ukuthi ngabe akekho emhlabeni manje. Uyangizwa ngithini? Njengomuntu angathina manje, umuzwa kimi uyabhubha, uyaphela. Uma ngilandela la ngoMoya oyiNgcwele, 1994 ngomhla ka-17 July, ukhona umuntu wadlula emhlabeni kini, kodwa wadlula ngendlela engaqondakali, wenza ukuthi abantu, umndeni wanukana wodwa ubuthakathi. Uyangizwa ngithini? Uma silandela ngoMoya oyiNgcwele, wena uma ula eGoli, yazi ngizwa kunabantu abakufuna emuva ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Njengomuntu angathi baloko, kuthiwa no, buye ekhaya, buye ekhaya. Wathi uMoya oNgcwele sithole i-Okapi, ngikuthandazise ngo-Okapi, ngoba kunento ezayo ekulandela kabi njengesikhathi. Uzwile, bhuti? Yebo, ngiyakuzwa. Uzongitholela ushukela omhlophe. White sugar salad, yawazi ushukela lona? Yebo. Ungene kuleli nkonzo ozongena, ngazi noma ujabule. Hayi cha, ngijabule. Cela ungilinde, right? Sebehambile labo sisi. Abeze la. Yes. Ubani omaziyo ohlala endaweni abathi seRosettenville? Akekho engimaziyo. Lalela-ke, kukhona icala ozolithwala wena elisuka endaweni yaseRosettenville, kodwa lizosuka ngomuntu wesifazane. Uthi uMoya oNgcwele njengamanje angihambe ngendlini la ohlala khona. Uma ngifika endlini, ngivule, kanti nihlala mangaki kuleni? Uyakuzwa ukuthi ngoba kukhona umuntu olokethatha iy'mpahla zakho ngawani ngawani. Wena kuthiwa ngibuyele nabakhaya, kunomuntu wesilisa okunezimpi ey'suka emakhaya ezikulandela, zizothinta abantu la eGoli. Angazi ukuthi ekhaya kinobani wafaka isibhamu noma owalimala. Uyangizwa ukuthi ngoba. Uma umile laphaya, uthi uMoya oNgcwele abe ngithi, "Oh, bless me now, my Savior." Oh, bless me now, my Savior. My Savior, touch me, my Savior. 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 Le ndoda ihamba nobani? Uhamba nobani kuthi? Lalelani, uyaqala ukufika la ekhaya. Awuqali. I hope seniyamaza kithi. Mark my words, nibhale phansi date. Lo muntu in the next 2 days uzodutshulwa. Yazi mangihlabelela le ngoma. Touch my Savior. I come to you. Yazi, umuntu ozobe ephethe isibhamu, ngiyakulandela manje. Bathi uSanele uhlala eGeorge Goch. Kunempi ethinta ihostela, ithinte lokayise angene izimpama zazi. Ufela abantu basemakhaya. Njengoba ngathi kunegenge yabulala abanye abantu. Kwase kufakwa igama lakhe kade akangena lapho. Touch me, my Savior. Touch me, my Savior. Touch me, Lord. Touch me, Lord. Touch me, Lord. Touch me, Lord. Touch me, my Savior. Yes, Jesus. Kuthi ngicela manje ngihambele yongithola intambo ebomvu uziza yona namhlanje. Kahle kahle bengaziyo mfana, bengiziza namhlanje. Iloze khona, iloze yasezayona, yazi Zayona bantu basuke bezinye khokho. 2 days lo bhuti lo ngizozwa futhi ithi ingoma uma ngihlabelela namhlanje, uJesu wami. SaseZion. Uphethe intambo yakhe uphi? Ukuthi ngicela ukuthi umphathele intambo ebomvu. Uyezwa? Intambo ebomvu nje kuphela. Kodwa uzu-avoid iy'ndlela zasebusuku. Intambo yakho phamisa isandla sakho. UJesu wami. Jesu wami. Uthi uNkulunkulu kimi namhlanje asithandazele i-Good Friday. Kunabantu namhlanje sinabo kodwa. Iy'nhlanhla ziza kule necklace. Uma unayo i-necklace, ngiyakubona nina abanye benu. Angithi kanjalo ngithi. Siyabonga. Siyabonga. Sengavala. Imali kandokuqinisa. Sengiyavala, sengiyahamba. Njengamanje inkonzo ezongena kuzongena inkonzo le kaSithembiso saJehova. But kunabantu abawu-10 ebengizekubo. But I'm doing tenders. Khona othi ngenza amathenda. Right. Ngifuna le nto kuyenza. Ngabona ukuthi uke wazonikela awubanga namahloni angithi uzonikela. Ngicela mama noma izinto zibulele. Ungabi namahloni. Bring your tender document, our letter. Uyilethe. Uthi nansi. Namhlanje ngithe ngizengilozi yaseZayoni. Kodwa kunento ethi khuluma ngo-2000 rand. Abantu abazoza phezulu la ababaningi. Kuthiwa ngikhulume ngalo. Ngiyakugaranta sure uyothola lo msebenzi. Wawuthola umsebenzi Wawuthola umsebenzi Awukazi uthole. Lezi zandla ezibusisayo namhlanje. Izandla ezake zawubamba u-100 million lezi. Owami. Maybe nawo 300 million, maybe nawo 500 million, who knows? Ngazi. Kodwa sondela. Uma ungithemba ukuthi lezi zandla 100 million zake zawubamba noma zenawo more than 100 million, believe me. Ugcobo lami luzokulandela. Ithi ingoma amandla kaMoya oyiNgcwele ithi zebawo. Asusi izono zami, ahlanze inhliziyo, Yathi mama mama uthi umoya ukhona lo sasele izinto zakho kumele zithi mayilunga lapho athe izinto enye ethi lalela base bayebhala abantu bayabese waze wayebhala ufike kahle ithi ngoba wenze kahle wafika nawe but uthe masofike uJesu esefikile idlozi amadlozi wonke ekhona athi makakhuluma waqeda wasaba unedlozi engane wasaba usondela kimi ithi ngoma sekuntambama sekuyoshona. Ngizwe kahle nonke bhuti. Sekunikeza nje ebusuku. Uma kuwukuthi awunayo lento engishoyo cela uyithenge manje. Sike sihlobo ufake kahle kuwo. Lelo thuba ulifake ebusuku ngo-12 namhlanje. Le nto engenzayo kufana nokuthi ngiyakweleta. Kuningi. Ngikweleta abantu manje babuka kanje bathi soke sibonge ukuthi kuyokwenzeka yini. Ngifuna-ke le nto siyenze sonke. Ngizoyenza sure ukuthi mina ngilandile. Hayi khululeka mlali. Uma ufuna ukubona le nto uhamba ngo-2, 2 to 3:30, 2 to 3. Ngingawa. 12 o'clock sothandaza sonke. Ngizwe angithi. Cela manje suka la. Ngiyonithandele leyo nhlobo. Amanzi wenu niqale ningawasebenzisi for 3 days. 3 days ningawasebenzisi. La manzi ubekuthandela leyo, bekuthandela nhlobo. Ngizwe angithi. Faka isikibha sakho simhlophe. Bese ufaka induku lakho wesifazane. Bese uma ungakwazi ukuthandaza, ukhulume. Ngizwe angithi. Ukhulume. After 3 days, lawo manzi bafaka ku-20 litre, igume ngamalanga 3. Manje guma futhi lamakhandlela ekhuluma khona njalo uma uguma uyawalayitha. Trust me when I'm sure a 1 million rand tender must be awarded to you. Uzwile? Yabo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. I know ukuthi bakhona nevisa kodwa-ke nami bengilandela lokho. Kukhona nevisa? Uqile la. Uqile Nkosi yami. No, Nkosi yami. Zingakhi izandla? One. Ah! Sangoma sibambisane. Ukuze ngibone lezandla serious. Thatha 500 rand ukuze bami. 500 rand ukuze bami. Izandla yiningi. Thatha 500 rand ukuze bami. Njengoba ikathulo ngiyacela. Ngiyacela ukuthi ikathulo mntwana. Uma ikathulo zami. Ungayikhiphi. Wayibuyisela futhi. Sukuma uhambe. Ufuna ngikwenzeleni? Ngicela impilo yami ishintshe. Ngithole ikhaya nomntana. Akusho kuningi, akusho. Nakuya. Woza lapha sisi. Wena. Kuba la, mahala nje. Ngifuna imali yami. uNkulunkulu uthi joyina la. Phula izandla zakho. Kukho la. Ufuna ngikwenzeleni? Umsebenzi. Umsebenzi. uNkulunkulu akubusise. Uyezwa? Ungabugezi ubuso namhlanje. Ngiyacela ungabugezi ubuso. Ngikwenzeleni? Ngicela ungivulele inhlanhla mkhulu. God bless you. Amen. Ufuna ngikwenzeleni? Ungivulele inhlanhla. Isibanga isizokudla sibalekile. Ngiyabonga. Uzwile? Yebo. Balekile. Amen. Usazonikela. Labantu abafuna ukunikela siyababona. Bafuna nje ukukhuluma benganikelanga. Ufuna ngikwenzeleni? Ngifuna umsebenzi wezandla evuleke. Umsebenzi wezandla uvuleke. Yebo. Cishe ngani mina. Ungayifuni imali. Imali izoyizela. Yazi ngithi khona ozothi Nkosi ngikuhlakaniphile. Ngoba mangihlakaniphile nginawo konke. God bless you. Ufuna ngikwenzeleni? Ufuna yini? Ipromotion. Social. Se? Social. Social. Yebo. Uzokwazi ukuya ethuneni lakhe? Oh, ngiyasazi ekhaya. Ngesalo ekhaya. Kufanele. Bakade wakuqela. Ufuna ngikwenzeleni? Ngisebenza ngokomculo kamaskandi, so ngicela nje ufuna ukuphakama, ngidume nebhizinisi. Ube indumandumane. Yeah. God bless you. Funa amadlozi angisebenzele ngokukhanya. Funa amadlozi Into zami zilunge. Ungabali, ungabi ningi. Namhlanje ngizwile. Ngenenhlakanipho moya. Qedile, zwakele. Funa ini? Ngcono uvelele konke la kuvalwe khona, mkhulu. Baba, sikhiphe isisu. Khuluma iqiniso. Yebo, mkhulu. Namhlanje uthetheleliwe, uyezwa? Amen. Hamba ugeze, mfundisi. Wenzeni? Promotion umsebenzi. Kwantombazane ngibonile ukuthi ukhulelwe, wathina sibona ngani. Yebo. Namhlanje sidlala, uzwe? Asidlali namhlanje. Bulala. Bulala haya. Yabo ngoba ngiphendula nje, inhliziyo yakho ngiyiphendula na. Bulala. Inhliziyo yakho iyashesha ukuxola. Cha. Yeah, inamaqhubu. Oh. Izinto zakho manje wena ubambile izinto zakho. Uma uxoxa udlule entweni. Bana ngisho umuntu esetholise kaningi udlule. Thi Nkosi, ngicela ungenze ngidlule entweni. Nkosi, ngicela ungenze ngidlule entweni. Nabangonile ngidlule kubo. Nabangonile ngidlule. You are blessed, Suma. Funa yini namhlanje? My investment bakaphaka. Namabhanoyi, nama-scammers. Uyazama. Uyazama sukuma. Hey, uyazama ntoba. Zama yonke indlela. Sengeke ngawo. Sorry, right. Umntanakho wokuqala. Kunogogo obuzayo ukuthi bamthola kanjani umntwana ongafanele umthole, ongafanele kube nabantwana. Uyangizwa ngithi? Wena njengamanje kunomuntu ongekho la. Uyakwazi endaweni abathi seThohoyandou, bake bezwa ngendawo kuthiwa iseThohoyandou eVenda. Ngiyazwela ngayo. Kunomuntu osevenda manje uhambele wena. Kunomuntu ommise kabi endodeni yakhe. Endodeni yakhe. No. Awummisanga kabi. Kunomuntu o-assumayo, then let's say so. Oh. Asisho kanjalo. Okay. Sithi ucabanga kanjalo wena ngoba uthi awummisanga kabi. Wena usho kanjalo. Isichitho siqalile siyasebenza mama. Uzophelelwa nawe indawo yokuhlala. Uyangizwa ngithini? Sukuma uhambe. Ngoba umkhwenyana. Yo, kusema. Yo, wakubuza umbuzo athi ngawucabanga. Usebhedile, ngisho kanjalo le ngoma yakho. Ithi usebenzile. Sebenzile. Yeah. Sebenzile utshwala. Thathe le CD, wenze lento engizoyisho. Yeah. Uma uthola imali yothenga umagic oil, lokho. Gcoba umagic oil. Okay. Uhambe emfuleni lona manje uhambayo, uyezwa. Yeah. Uyoyitshinga ukuthi bonke abavala umculo wami namhlanje ngithi ngiyabanikelela. Utshinge le CD emfuleni uhambayo. Wenze njalo leyo nto. uNkulunkulu akubusise yonke into. Inhliziyo ebuhlungu sukela abantu ababuhlungu nabavala umuzwa kini namhlanje ngiyakuqalekisa. Khona ubaba bathi baba umoya shaya umuzwa kini, ngiyakuqalekisa namhlanje. Sukuma, uNkulunkulu akubusise. Namantombazane afise sebadlula wena lapho namhlanje, philile uye phambili umuzwa kini. God bless you. uNkulunkulu akubusise. Sebenze uyifuna uyithole, usebenze izandla, uhole inkampani yakho ibe nkulu. Sukuma, ufuna kwenzele baba. Khuluma ngaphandle baba. Ufuna ngaphandle wakho, Nkosi yami. yakho. Thathe le mali uyizwe kahle. Yebo. Uhambe uyothenga ugologo mhlobo. Thenga inkukhu emhlophe. Thenga ikhandlela eliyedwa. Bese uya emsamo. Uthi abakwadumandumane khuluma nabo namhlanje. Lezi zinto ngiyinikwe ibona. Ngicela ningembathe. Inyongo yalowo nkukhu ugeze ngayo. Ugologo unika abantu bawuphuze. Awuphuzi wena. Noma uke wawuphuza uphuza kakhulu ukudlula lokho okwenzayo. Ngisifiso sokuqala ibhizinisi nemali ngibeke ngafaka kuma-investment ami awakabuyi so ngicela ukuthi Udliwe sisingeke usaphuma lokho. Letha isandla sakho. Unkulunkulu akubusise. Yonke into oyifuna yenzeke. Ufuna sikwenzele? Mina mkhulu ngifuna ukuba nani, ngifuna imali. Wababoshwa. Hayi bazabo. Uzoboshwa. Right. Right hand side. One right hand. Wawantshontsha. Hayi angazi nje. Ayikho into yomuntu owantshontsha. Hayi hayi. Ime ime. Khipha le ring. Khipha le ring. Bayithatha le ring. Hayi bayithenga. Bayithenga. Light Eh? Light Bayithenga lo man. Yeah. Are you sure? Yeah. Sure. Sure. Okay. Unkulunkulu akubusise. Ufuna yini? Ufuna ukuthi-ke izinto zami zivuleke kodwa bayithathe. Vuleka. Yonke into ethintayo ivuleka. Hlihla ikhanda lakho. Hlihla ikhanda lakho. Hlihle lo masapho. Sukuma uhambe. Ufunani? Basegoyini omkhulu umbuso wasekhaya. Ufuna umfazi. Yebo. Ngiyafisa umthole la ekhaya. Yebo. Akuphuphe na umphuphe. Ngizwa. Banje fola. Faka isandla sakho saka-right. uNkulunkulu ngimupha amandla. Bonke abantu abathintayo bayosinda. Bonke abantu abathinta abangasebenzi imisebenzi bawuyithola. Baba ngikhulekela ngimupha amandla asezulwini. Angayifunela wakho amandla. Kodwa namhlanje ngiyamupha amandla. Mayibabusisa basinde ngegama likaJesu. Nabamkhuluma kabi bajike babe bodwa. In the name of Jesus, amen. Sukuma. Ufuna ngikwenzeleni? Umsebenzi. Uma kungathiwa ufuna umsebenzi, ungafuna umsebenzi wani? Ngiyathanda ukusebenza kumasipala. Masipala. Uma kungathiwa uNkulunkulu uyafika ebusuku uyakubuza ephusheni, ethi ufuna ukuhola malini? Ngicela ukuhola 30,000. Malini? 30,000. uNkulunkulu akubusise. Ama-twins azobahlawula sonke isikhathi bakhulile. Ngicela nokuthi umkhwenyana wami ohambe ngendlela engayazi abuye. uNkulunkulu akubusise. Thatha ngiyakupha. Shisa impepho ezimanga, shisa naleyo nto. Ufuna nini? Ngifuna umsebenzi wama-truck. Bona abantu bayanda manje. Bane ngale. Ngizozama hambani yokubuka ngale. Ngoba ngiyabona ukuthi khona umuntu othi esahleli la ingilozi yakhe yamtshela ukuthi nawe hamba. Mayikutshela hamba ungabi nenkani. Uma unembeza wakho ukhuluma nawe uthi woza no 500 rand wakho ungabi nenkani. Kunento esuke isishilo ukuthi it's time. Lithi iBhayibheli khona mayifuna ukungena echibini ethi mayingena kube nomuntu ongena phambi kwakhe. It's time. Uguqe phansi ukhumule iy'cathulo zakho. Uphathe imali yakho ngesandla. Ufuna nto? Ngicela umsebenzi wama-truck. Yo. Hmm? Ngicela umsebenzi wama-truck ngisekhaya. Ikuphi ekhaya? Se-Friday. Friday. Phongolo, uyakwazi Phongolo? Ya ngasekhaya. Okay. God bless you. Funani baba? Ngicela ukuvusa umuzi kababa. Hmm? Ngicela ukuvusa umuzi wasekhaya. Ngoba indoda ethanda ukukhala. Iy'nkinga uma yihlaselekayo kimi uyakhala. Ungakhala yezwa. Yeah. Ube yisosha eliqinayo ndoda kunobuhlungu osazobhekana nabo kunzima. Lo buhlungu uzobhekana nabo manje ngoJuni. Kuzoshona abantu abawu-2 ngesikhathi esiyi-1 kini. Melane nabo lobo buhlungu beyisosha uqine. Kunento enzima osazobhekana nayo. Kodwa sizolwa noma kushona kushona oyedwa kungashoni ithunga la. Abayi. Funani gogo? Ngifuna ukubuka amandla ngikwazi ukwenza umsebenzi wamathuna, ukulungisa amathuna. Nkosi yami. uNkulunkulu akubusise gogo. Sisi wami. Yebo. Ngicela ukuthi ungivulele iy'nhlanhla zami. Inhle le weave yakho. Wayithatha. Ngiyakuthenga, intombazane ethengisa nentombeni. Yayintsha. Yayingayona yayingayona second hand. Lalela ngikutshele ngale weave. Can I tell you something about this weave? Umuntu owathathwa kuye le weave wakwaza washona. Usisi wakudayisela le weave iqiniso uyalazi. Uthwele ithuzi lomuntu owafa washiya amawele ayina 3 years. I'm talking about this weave. Uzothi uma uyifakile uphuphe kabi nasebusuku. Hlaselwa umuntu. Uyakhala umnikazi wale weave. Angisho lutho. I was just passing. God bless you. Noma ningacomplaina nginandaba bengizona. Ngoba ngiyanizisa eqala ucomplaina. Funani? Kunenhlahla khona ngomthatha ngomthatha esikoleni. Isile. La khona Thola ikhadi eliyelo Nikela la mthola ikhadi eliyelo uze nalo manje. Funani mama? Yebo mkhulu, ngifuna ukuthi ungivuse umuzi. Imali ngifuna ukukhuluma ngomuzi. Uphi umuzi wakho? Anginawo. Unawo yini umuzi wena kuqala? No, mkhulu, anginawo. Ngifuna ukukhuluma ngalokho ukuthi wena ufuna ukuvusa umuzi. Kuthiwa ngikubuze ukuthi unawo yini umuzi? Awunawo. Yebo. Kunomuntu owathi uzofa uyinja. I'm sorry to use the word. Okay, mkhulu. Kodwa into eyenziwa ngamasibongo. Namhlanje ngikhuluma ukuphila. Namhlanje ngicela ukukhulekela umuzi kuwe. Bamba isandla sami. Ngikhulekela ishelter ukuthi noma ufa abantwana bakho basale benekhaya. uNkulunkulu akubusise lezi zandla la ethinta khona ngifuna umuzi. Le chain le ngifuna ikulethele umuzi. Even if it's two rooms, kodwa umuzi. Goodbye. Ufuna nini mama? Ngicela imali ngikhona ukugcina abantu abami. Now nje 2 months engatholi ipay. On Friday banginikeza 700. Uzogcina unganandawo yokuhlala. Makanjani? Ufuna sisi? Mkhulu, ngisacela ungikhanyise umsebenzi wezandla zami. Sebenza wezandla, we-makeup, Makeup artist. Makeup artist, hair artist, Hairdresser. Hairdressing, oluka abantu. God bless you. Uthi uma uthandaza, ubize ugogo ozala umama wakho. Uyazwa? Yebo. Wayehlala ekhala ngabazukulu bakho, baba bayini. Zibophile izinto. Kanti kuno-boyfriend wayekuthanda, enahlukana. Namanje usafunga, futhi uyofunga nalutho. Ngoba wamshiya ngenxa yokuthi kunentombazana eyitholile. Wena wadecide ukuba ikhanda lakho umshiya. Funa yini? Phase esikolweni ngiphumelele. Uyafunda? Funda ugrade one. Ngenza i-level 2 NCB. uNkulunkulu akubusise. Ufuna yini? Cela uNkulunkulu esize umndeni wami uphumelele. Uyasebenza? Sengiqala umsebenzi. Sengiqale umsebenzi. Qale umsebenzi. God bless you. Ufuna senzeni? Cela uNkulunkulu engenze umuzi ngithole imashini yokusebenza. Thatha le magic oil yakho. Buza ukuthi usebenze kanjani. Uthi ufuna sibenzele la. Uphi lo ntombazana? Usemakhaya. Uze ungayidli noma yini oyinikwa nanoma ubani, ngoba ubuhlungu bakho abudlulanga enhliziyweni, usafuna uphele back. It is the cause of this, ngoba uyajikijelwa ngumuthi wengozi yemoto, bafuna uwele emoto. Njengoba ku-Good Friday ngithi sithandazele, something might happen to you. Uzwile? God bless you. Cabanga ukuthi umuntu wazi angona namhlanje. Oh, sase. Ngithe mina umuntu ozwa unembeza wakhe usho. Sondela ungasasali. Hayi, makuqe khona lapha. Sondela ngapha nemali yakho 300 rand wakho, Nkosi yami. Sondela ngapha wena sishaye. Sesibabonile Nkosi yami. Wena ngikukhulekela bakazi. Thatheni no 300 rand wakho, uyacela ningamshiyi. Ufuna ini baba? Mkhulu, ngicela ukuthi ungiphe amandla, mkhulu, ngiba Qedini power qedini call. Ungabe sawasha ukuthi ababa amandla afola kuyo yonke into. Mawunamandla ukwazi ukwenza noma yini. Bye bye. Bye bye. Ufuna yini? Mkhulu, ngicela ukukhansela iy'daba zami esibhekene, mkhulu. Kulo ndawo usisi. Makhosi. Ufuna? Da. Dlozi lakho likwazi ukuhola. Lingacindezeli. Thatha 100 rand wakho uhambe. Anike. Ufuna nini? Zonke into zami zivuleleke ngababikho kufanele. Hamba baba. Baba izwi lakho bayikhanyisa izinto zami zivuleleke. Amen. Baba, egameni laphakathi uNkulunkulu uyaphila, egameni laJesu. Amen. Ufuna nini baba? Ngifisa ukuvusa zasekhaya. Ngiyabusisa. Ufuna nini? Cela ibhizinisi yami ikhule. Uyathwasa noma ungathwasa? Ngiyathwasa. Thwasa. Ngithwasa kwagogo manje. Hayi, asazi. Hayi, ngizwile. Uma usuqedile ukuthwasa uze kuyofaka emanzini, yazi. Yazi. Umnyama ife befikile. Ukhona umnyama? Umnyama. Oh. Khona umuntu ade fanele akuthandazele bathi umnyama. Thokoza. Sengibekile, ngicabanga ukuthi nokho ngimthintile. Hayi, hayi, wena uthintwa ngithi uyazazi mina naye.